ulindelise. Tell your neighbor, when we do things for God. I was speaking to another man. Ngitshela ngithi ngiyabona ukuthi umqondo wami uya ngokuya ufocusa kakhulu kuKristu. Izinto ezingijabulisayo mawufuna ukungibona ngijabule. Enye indoda ngikhulekele yathi man of God anginamali ngizokupha imali ekupheleni kwenyanga. Ngathi no, you don't owe me anything. After I have prayed for you, into ngangenzela yona iyodwa. I said to him, go and give to the poor. I said to him, go and love the poor. Go and love orphans. Go and give to the needy. Ngathi uyokuqedile noma ingafinyelelanga kimi. Aye to the needy. But you need to find meaning yokuphila. Le uSolomon after ukuyithetha ayithola phambi because mawungayitholi you will live your life uze kufika isikhathi sokudlula kuze ni generation uphila impilo meaningless. I said into engijabulisayo mayengathini ukukhonza. Mina futhi khona